Exodus chapter number 10, verse 24 to 26. Joshua 24, verse 15, verse 14 to verse 16. Amen. Exodus 10, verse 24. uFaro wambiza uMose wathi, hambani nimkhonze uJehova, kusale kuphela izimvu zenu nezinkomo zenu, izingane zenu zingahamba nani. Wathi uMose, wonikela esandleni sethu imihlatshelo neminikelo yokushikiswa, ukuze sihlabele uJehova uNkulunkulu wethu. Imfuyo yethu nayo iyakuhamba nathi, akuyikusala nanselo, ngokuba siyakuthatha kuyo lokhu esiyakumkhonza ngakho uJehova uNkulunkulu wethu. Asikwazi esiyakumkhonza ngakho uJehova singakafiki khona. Amen. Then Joshua chapter number 24, verse 14 to 16. Amen. Joshua 24, verse 14. Manje yesabani uJehova, nimkhonze ngobuqotho nangeqiniso, nisuse onkulunkulu ababakhonzayo oyihlo phesheya komfula naseGibhithe, nimkhonze uJehova. Uma kukubi emehlweni enu ukumkhonza uJehova, khethani namuhla ukuthi ngubani eniyakumkhonza, noma onkulunkulu ababakhonzayo oyihlo besengaphesheya komfula, noma onkulunkulu bama-Amori enhlala ezweni lawo. Kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Abantu baphendula bathi, makube kude nathi ukumshiya uJehova ukuba sikhonze abanye onkulunkulu. Baba, lelizwi lakho uNkulunkulu wethu omuhle, lesi isikhathi sakho simakade, lena indawo yakho Jehova, leli ibandla lakho uNkulunkulu omuhle, lena inceku yakho, sinikeza wena udumo ngakho konke, in Jesus mighty name. Amen. Kulesi sikhathi uNkulunkulu angiphe sona bathandekayo, ngifisa ukuthi ngisho ukuthi we are called to serve God. We are called to serve the Lord. Sibizelwe ukukhonza uNkulunkulu. Ayikho into uNkulunkulu asindisela yona. Ngake ngafunda umbhalo othi we are saved to serve. And that is our calling. We are called to serve. Itheko likaNkulunkulu esizukulwaneni esiphila kuso. Ngizengakhumbula amazwi athi uDavid eselikhonzile itheko likaNkulunkulu esizukulwaneni sakhe walala. Ngenxa yokuthi uDavid waqonda ukuthi ngesikhathi sakhe uNkulunkulu wayemmisela ukukhonza itheko likaNkulunkulu. Encwadini ka-Exodus esiyifundile sibona uNkulunkulu process yokudeliver abantwana baka-Israyeli eGibhithe ukuze bahambe bayomkhonza ezweni uNkulunkulu abathembisa lona. Ngesikhathi uNkulunkulu process bathandekayo, uFaro ebona ukuthi uNkulunkulu kukhona into ayenzayo ukukhulula abantwana baka-Israyeli, waqala akangaba comfortable, alibonga igama lenkosi, waqala akangaba at peace because God was in the process of delivering his people. Alibonga igama lenkosi. Ngalesikhathi sifunda uchapter number 10, iBhayibheli lisitshela ukuthi bese kuyinhlupho ka-number 9 uNkulunkulu eshaya iGibhithe ngayo ukuze inhliziyo kaFaro ihambe, bese elikhipha izwi lokuthi uIsrayeli makaphume ahambe ayokhonza uNkulunkulu
wakhe ezweni lesethembiso. Alibonge igama lenkosi. Ngakho-ke bathandekayo, ngenkathi uNkulunkulu ebhizi esebenza, lithi iBhayibheli uFaro wababhizi wenza ama-offer ewenza phambi kaMoses, wathi no, ngiyabona uNkulunkulu ubhizi uyeshaya iGibhithe ngey'hlupho ezahlukeneyo. Ngakho-ke I want to give you an offer yokuthi-ke hambani manje leyomkhonza uNkulunkulu, kodwa wabatshela ukuthi no, ngeke nihambe nonke, kube khona into eyisalayo. Bahamba abathize, kube khona abasalayo. Wathi uMoses, no, asikwazi ukushiya izinto esiyokuyidinga endleleni ngenkathi siyokhonza uNkulunkulu wethu, because when God is busy, bathandekayo, every process yokukhulula umuntu kunabantu uncomfortable, ngoba uNkulunkulu usuke busy elungisa imiracle yakho, elungisa ibreakthrough yakho. I believe ukuthi njengoba kade sithandaza noma sisathandaza, uNkulunkulu bazalwane ukwi-process yokudeliver abantu abaningi, ukwi-process yokuphilisa abantu abathize, ukwi-process yokubless abantu abathize. Asikwazi ukuthandaza uNkulunkulu anganyakazi. We need to understand God is in the process yokuphendula umkhuleko wami. Alibonge igama lenkosi. Asidingi ukuba discouraged ukuthi uNkulunkulu, because into uNkulunkulu azoyenza, uNkulunkulu kunabantu azobaphendula manje, angapheli uJanuwari baqale babona ama-answers. Abanye bathandekayo uzophela uJanuwari bengakayitholi into abayifunayo. Kodwa I want ukuthi urekhodele engqondweni yakho ukuthi uNkulunkulu ubhizi uyaprocess into zami, ubhizi uNkulunkulu uyayisebenza into zami. Hayi ukuthi njengoba ngiqalile ukuthandaza uNkulunkulu akangizwa. uNkulunkulu ukuthi Daniel, ngelanga lokuqala Daniel uthandaza, uNkulunkulu ngakuzwa. Ngalelo langa futhi ngarelease i-answer. Kodwa kwasho ukuthi emkhathini kukhona imimoya, kukhona inkosi emelene nama-answers engangiwarelease. I just want to prophesy ukuthi God is in the process of blessing you. God is in the process of delivering you. Alibonge igama likaJesu. uNkulunkulu usemsebenzini bathandekayo. Abantu abamelene nawe nezinto ezifunayo seqalile ukunyakaza. uNkulunkulu seyinyakazisile ngoba lithi iBhayibheli inhliziyo yamakhosi sesandleni sikaNkulunkulu. uNkulunkulu uyayinyakazisa njengokuthanda kwakhe. Kukhona umuntu ongasalali ngenxa yakho. Kukhona uNkulunkulu umuntu asefaka igama lakhe engqondweni yakhe. He's thinking about you. God is in the process. Alibonge igama likaJesu. Alutshela umakoti uNkulunkulu ubhizi uyayisebenza indaba yakho. Udaba lakho bathandekayo usetafuleni
Uke ubona wenza i-payment bazalwane kuma-app. Uthi wenzela umuntu i-payment. Uyenze isho ikhompyutha ukuthi thank you. I-transaction yenzekile. Ukuthi umuza kumuntu kumele umenzele i-transaction. Athi angareceive. That does not mean ayihambanga. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, I want to confirm ukuthi imikhuleko yakho izwakele ezulwini. Imithandazo yakho izwakele ezulwini. Ababebelele nawe baphela amandla manje. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wenza yonke into ukuthi ungalenzi iphutha lokuyigeja lento uyikhulekela. God is in the process of blessing you. Bantu bose lo ngeke asivumi ukuthi siphumelana bekhona into zethu esishiyayo ngoba la siyakhona siyokhonza into zokhonza sidinga sihambe nazo. Ungavumi usathana ashisa into zokhonza uNkulunkulu ngemuva libonke igama lenkosi lithi iBhayibheli bathandeka bese selihlupha yodwa ukuthi uNkulunkulu ashaya amazibulo ekanye yaseGibhithe bese yabalilisa abantwana baka-Israyeli. Let me tell you, ayimpendulo yakho ayisekho kude. Alibonke igama likaJesu. It's just a step of faith phambi kwakho bese uyayithola into oyifunayo. Ungamsavumi ukuphosa ithawula, ungamsavumi ukukhuluma ngenye indlela, ungamsayishintsha ilanguage yalento uyikhulekela, kodwa sala usuyikhuluma izifike uthi inkosi ngiyayibona iyeza. Lithi iBhayibheli wami izinto eyekho njengeyikhona zaze zabakhona. Akukhuluma phezu kwaleso simo usuyibona lento uNkulunkulu oyifuna wena. iBhayibheli incwadi ka-Exodus likhuluma ngabantwana baka-Israyeli abaphuma eGibhithe. People of Israel who left Egypt. But incwadi kaJoshua ikhuluma ngabantwana baka-Israyeli who entered the promised land. Because iBhayibheli ishela ukuthi most of the people abaphuma eGibhithe abazange bangene eKhenani. Abantu abangene eKhenani abantu ababengekho mhlakuphuma. Abantu abangene eKhenani bathathu, uJoshua kanye noCaleb kanye uJoshua noCaleb. Alibonke igama lenkosi engibakhumbulayo okuyibona abangene ezweni lesethembiso. Yibona abathandekayo abangene ezweni lesethembiso. Abantu ababephumile eGibhithe bephumela lento ukuthi bayokhonza uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli bafe endleleni. Ngamanye amazwi igeneration eyavuka phakathi ohambeni labo igeneration eyayingazazi ivumelwano uIsrayeli ayizenze noNkulunkulu. Uma bengena eGibhithe abanye uma bengena eKhenani kwangena abantu ababengazi ukuthi bakhishelwane eGibhithe ngoba abantu abakhishwe eGibhithe bafe endleleni. Yingakho-ke uNkulunkulu egcoba uJoshua ukuthi makathathe over emva kaMoses. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu sibona uNkulunkulu ehlangana noJoshua enza lento ayenza kuMoses. Joshua khumula izicathulo zakho, khumula zonke impahla zakho ngoba ngine-appointment nawe. Ingaleli langa uJoshua abona khona indoda iphethe ikhali imi. Wayeseyayibuza uJoshua wathi ngakithi noma ungaseyithenzeli. Bathandekayo ngokuba mkhulu ngakithi kunalo sezweni. Ngifuna ukutshela ukuthi kunyaka ka-2020 baningi abangakuwe kunalaba abaseyitheni zakho. Mkhulu ongakuwe kunaloyo sezweni. Ngena ngesibindi ku-2020 wazi ukuthi indoda yethu uJehova ungemva kwakho. Bathi umleka thile ndoda hayi angibelele ngani ngiyakuwe njengoba nizodabula iJerikho ngikhona.
enza Israyeli wonke, ebiza zonke izizwe zika-Israyeli, eyitshela ngokwethembeka kaNkulunkulu endleleni yabo, ukuthi lo Nkulunkulu uhambe nawe, lo Nkulunkulu uthwalile, lo Nkulunkulu yena lo wabulala amazibulo aseGibhithe laphuma lingenamyotho, lo Nkulunkulu yena owavula ulwandle olubovu nahamba emhlabathini owomileyo, lo Nkulunkulu yena owanikeza imana usuku nosuku, lo Nkulunkulu huyo owashayile kwaphuma amanzi naphuza, lo Nkulunkulu yena owenza inyawo zena zangavuvukala ney'mpahla zena zangadabuka, lo Nkulunkulu ubenayo. Kodwa ngenkathi lingena kulelizwe ngoba bangena ezweni elalinabantu, bangena ezweni elalinonkulunkulu, bathi basebengenile bakhohlwa ukuthi khona uNkulunkulu owabakhipha, baqala bakhonza abanye onkulunkulu. Angikwazi ukukhonza kwakho uNkulunkulu ngonyaka odlule bekunjalo, kodwa ngizothi namhlanje we are called to serve God. Alibonga igama likaJesu Kristu waseNazaretha sizokhonza uNkulunkulu owasikhipha ezulwini, wasikhipha emaqaleni, wasisindisa, simisele ukukhonza yena. Bafika bazalwane, bafike bakholwa ukuthi khona uNkulunkulu okumele bamkhonze. Bakhonza abanye onkulunkulu abangabakhiphayo. eGibhithe yalahleka ifocus, yashift ifocus, kwathi uNkulunkulu owakhuluma abangabe besamkhonza. Wayibona uJoshua lento, but these people abasakhonzi lento, basakhonzi uNkulunkulu owabakhipha eGibhithe, obhala incwadi, obhalela zonke izizwe zaka-Israyeli asihlangane eShekhemu, wonke umuntu makaye eShekhemu. Sengidala ngi-observile, bengiphakathi kwenu, abanye sebebuka kwamanye ama-althari, abanye sebeshisa impepho kwamanye ama-althari, abanye sebekhonzatha abanye abantu, abanye abantu sebenezinto ey'qalekisiwe emathempelini abo, abasamkhonzi uNkulunkulu ophilayo. Wathi uJoshua, before ngimuke, before ngihambe, before ngiye enkosini wabiza umhlangano, iBhayibheli wabiza wonke ama-leaders ka-Israyeli, wababizela eShekhemu. Kwathi uma sebefikile wabatshela ngohambo lwabo nangokwethembeka kaNkulunkulu. Kodwa uma ufika kuvesi number 9, verse number 15, sibuza uJoshua, bazalwane, ethi ngaphambi kokuba ngife ngicela ukunikeza ithuba lokuba khethani namuhla ukuthi ubani eliye kumkhonza, noma uNkulunkulu owanikhipha eGibhithe, noma uNkulunkulu oyihla babakhonza besengaphesheya, noma uNkulunkulu bezizwe nihlala kuzo. Ngifuna ukunikeza ithuba namhlanje ukuze ngifike phambi kaNkulunkulu ngazi ukuthi ngilishiye endaweni erayo. Khethani namuhla ukuthi ubani eliya kumkhonza. Ngizwe ngathi uNkulunkulu usho njalo nakithi, ngizwe ngathi uNkulunkulu uphosa the very same question to us, ukuthi nakulo nyaka siyikhethele thina ukuthi ubani esiyakumkhonza, noma siyokhonza uNkulunkulu esibathole ngendlela siyakumkhonza yena yena. We are called to serve. iBhayibheli abantwana baka-Israyeli, kwathi uJoshua mayebabuza lowo mbuzo, baphendula ngamazwi amahle, bathi makube kude kithi ukumshiya uJehova, sikhonza abanye uNkulunkulu. Ngakho-ke we recommit ourselves to serve the Lord. We recommit ourselves to serve the Lord. Ayawubuka impilo yakho, ayawubuka indlela osukhonza ngayo, ukuthi usamkhonza ngendlela okumele umkhonze ngayo imali. Uma indlela yokumkhonza seyishintshile, akewuthatha iphosi ukuthi ngaphambi kokuba ngihambe kakhulu Nkosi, ngicela ukwenza i-commitment enje. I will serve no foreign God, no any other trade. Kodwa wena Nkosi, ngikhulekwa yami ngiyawuyisa kuyo. I
ukuzibophezela ekukhonzeni uNkulunkulu. And you renew that commitment namhlanje ukuthi Nkosi bengasakhonzi kahle kodwa namhlanje noma kulonyaka I renew my commitment ngizokhonza kakhulu. And ukhonza uNkulunkulu awumkhonzi ngoba izinto ihamba kahle, uyamkhonza noma izinto zingahambi kahle. Akekho umuntu engimthanda njengoZakhariya owakhonza uNkulunkulu izinto zonakele kodwa akangabuyeli ukukhonza uNkulunkulu. Kunabantu ababhekane nezinto endleleni, babhekana ne-challenges, bayele ukukhonza uNkulunkulu. Kodwa uZakhariya noma izinto zazingahambi kahle kodwa akayekanga ukukhonza uNkulunkulu. On that day the Bible says Israel renewed their commitment in serving God. Renew and enlarge commitment yokukhonza uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli abantu babesho njalo ngokuba uJoshua mazana naye wathi noma ngabe nikhethayo, noma ngabe nikhetha ukumhlubuka uNkulunkulu, kodwa mina endlu yami siyamkhonza uJehova. Angibonge igama likaJesu. uJoshua ngimthanda abathandekayo ngoba ngicabanga ukuthi indlu yami iyakumkhonza, kodwa wona wathi mina ngoba lento yokukhonza uNkulunkulu ipersonal. Personal lento yokukhonza uNkulunkulu. Usuke usenenkinga uma ukhonza uNkulunkulu ngoba ekhonza. Ungadecide wena ukumkhonza. Ngamanye amazwi bathandekayo uthi uJoshua mina personal umkhonza. Ake sikhulume nabantwana abayo ba-tertiary next day. Mhlawumbe bebesonta ngoba bekusonta ekhaya. Mhlawumbe bebekhonza ngoba ubetha umama uwekla yakhiya lakwabo. Ivala iminyango la ngivala amagedi, akekho umuntu ozosala. Beyazeyo ntombazalwane ukuthi umasamane enkonzweni ngekhaya belingenesangaziso isangekaya. Uright mazingabeizobeza kwabo. Angibonge igama lenkosi. Lesingane Jobe belinyana ziphuma zingafuni. Can I get an amen? Uma ngazo iwe family kuwa ngofana. Kuhamba ngithathe. Ama-appointment already. Abantu sebefaka ikhinda ezincane. Kuyahanjwa ke kiwe eThekwini. Kodwa ngelanga lenkonzo ushaya ebesalele. Yebo. Yilasi shina khona umuntu asamuntu la ekhaya. Nikwami la ekhaya. Namhlanje unokhonza. Oma yenkonzo lohlala eThekwini. Uma phuma la ekhaya, iphuma neBiblia. Yes.
nazo masinyane. Uthi uJoshua, hayi mina ngeke. Hayi. Uqonda mina ngeke. Siyamkhonza uJehova. Mina ngeke. uJoshua wasebone, he was not only referring kubantwana namakhosikazi akhe, kodwa wayethe yonke into engeyami ngibekele. Ngizomkhonza uJehova. Kumele sinabele izinto. La sikhonza uNkulunkulu ngale yonke into. Asibusise ngayo. Khona abantu abakhulu ubusisa bona ekhonzeni. Kodwa abashiya izinto zokukhonza. Emakhaya kumele ngokhonza ngazo uNkulunkulu. Kungathi uJoshua baba uwena wayethi yonke into engayekeli. Ngizokhonza nayo uNkulunkulu. Uma kukhona iphuzi nangayinkomo namakamela, wonke lamakamela kumele akhonze uNkulunkulu. Akekhonza uNkulunkulu lonyaka nangama-possession wakho. Akekhonza uNkulunkulu nangezinto abusise ngazo. Akekuthi noyokhonza utheke ukuthi iwaleti iphethe. Ngoba wazi la siyokhonza khona. Siyomkhonza ngayo uNkulunkulu. IBhayibheli bathandekana lingavumeli abantwana bakaIsrayeli ukuthi bayokhonza uNkulunkulu bengaphetheke. But to no man shall appear before God. Akakhonza uNkulunkulu lonyaka nangezinto uNkulunkulu asibusise ngazo. Khonza uNkulunkulu nangamandla. Khonza uNkulunkulu nangomoya wakho. Khonza uNkulunkulu nangomphefumulo wakho. Khonza uNkulunkulu nangezinto uNkulunkulu akubusise zazo. Umfundi incwadi yama-Proverbs chapter number 3, ngisho verse 9 and verse number 10. Lithi iBhayibheli, honor the Lord with your substance. Angewenza i-commitment kulonyaka ukuthi inkosi hayi mina ngeke, kepha nangezinto enginazo ngizokhonza ngoba angazi ukuthi masifika simkhonza siyakumkhonza ngayo. Make a commitment to serve the Lord with your substance. God is interested in your substance. I-substance yakho uNkulunkulu uyayazi ukuthi iyamkhonza. Ake ukhonze uNkulunkulu ngayo yonke indlela nakulonyaka. Ungadili ngokukhonza uNkulunkulu nge-substance. Khonza uNkulunkulu nangoqobo lwakho. God is interested in your body. Amen. Omunye umuntu bazamdala owayegunde kumphathise imali omnikelo. Adetheleza ngidla namhlanje kodwa la imali yakhe ayokhonza. Yena sale nalokho ayisala lapho. Ngathi ngelinye ilanga athi hhayi angisathandi ukuphathela imali. uNkulunkulu usumkhonzile ngemali yakhe. Kodwa manje uNkulunkulu is interested ukuthi ngikhonze ngomzimba wakhe. Yingakho leli iBhayibheli linikela imizimba yenu ibe inikele ephilile nethandekayo neyamukelekayo phambi kaNkulunkulu. Kube ukukhonza kwenu okuhle. Ake ukhonze uNkulunkulu nakulonyaka nangomzimba wakhe. Ake ukhonze uNkulunkulu nakulonyaka nangezinto abusise ngazo. Uthi Nkosi lokhe nginakho. Yingakho uNkulunkulu wathi mayikhuluma lo-Israyeli, wathi Israyeli manifike ezweni lesethembiso ningangikholwa ukuthi mina nginipha amandla okuba nizuzeni nabo. Ngamanye amazwi onakho uthole kuNkulunkulu. Khonza uNkulunkulu ngaleyo uNkulunkulu akubusise ngayo. Funa sithandaze bazalwane. Silizele ukukhonza. Ake ukhonze uNkulunkulu nakulonyaka. Ungagcina umkhonza weqobo lwakho. Khonze nangakho konke. Renew i-commitment yakho. Khonze nangesikhathi sakho. Khonze nangegift yakho. Khonze nangomzi wakho. Khonze nangemoto yakho. Mkhonze nangayo
Say Lord uzokhoza nangakho konke okukhona empilweni yami. Uthi Joshua mina nendlu yami siyamkhonza uJehova. Khethani namuhla ukuthi ubani engiyakumkhonza. Kodwa mina nendlu yami siyamkhonza uNkulunkulu.